my line of work or injulo yomsebenzi wami ngathanda ukuthi ngiphume eceleni ngenze lokhu abathi ukuzihlola, uzifunda uziqonde, ungene ngaphakathi uzi-understande ngokugcwele ukuthi ungubani. Kusukela ekucabangeni kwakho, indlela ocabanga ngayo, indlela izinto ey'thile ezenzeka ngayo, nangendlela okhule ngayo, nangendlela isiphiwo noma umoya njengabantu bakamoya, njengomuntu wakamoya, ukuthi yini ozoyenza la futhi nokuthi ufunani kumina, nokuthi ikuphi engingakufunda kuko konke lokhu, ngoba konke lokhu kungemfundiso. Sokhuluma ngendaba yocansi, indaba ebalulekile. Umuntu wakamoya uma ngabe ngenwa umoya uvame ukuthi izinto ezifana nama-relationship zimqhelele. Leyo nto leyo iyahlukumezana ngoba ube ucabanga ukuthi itseka kanjani into kanjena ngoba ngikwazi ukuba ngedwa, kusho ukuthi mina ngizofa ngingedwa. Nanokuthi-ke kunalento ekuthiwa i-sexual frustration. Kwesinye isikhathi kuthola ukuthi-ke kwaleyo mizwa noma umuzwa wocansi uvele wavalwa. Uthola ukuthi awuguli indawo, awunashukela, hhayi mhlawumbe ukuthi khona isifo naso, but uvele uvalwe. Yizona zinto ezenzeka kubantu abanomoya lezo. Okunye uthola ukuthi ucansi uyalilangazelela kodwa awulutholi, uvalwe, uthi uzama umjolo ngoba ufuna ukuzanelisa, uvalwe. Yebo bakhulumile bathi ngoba liyangcolisa, kodwa namhlanje ngizoke ngingene deep khona uzoyizwa kahle indaba yocansi ukuthi ingani. Ngoba isikhathi esiningi abantu bayabathatha into eshiwo umkhulu bani, ugogo bani, umkhulu bani, bayi-digest, baqede bayifaka iy'nongo mase bayakhuluma. Sizongena deep kwi-topic yomuntu onomoya nocansi. Now, luyini ucansi? Ucansi is a sacred union yabantu ababili abahlanganisiwe ngokothando, mhlawumbe-ke ngakwezinye izizathu-ke. Ngeke ngingene kakhulu ey'nkanukweni ngoba nazo zikhona, khona ngizoke ngiyibale indaba yayo ukuthi iy'nkanuko ziyingozi ngani. Now, la umuntu onemimoya uthola ukuthi uya-isolate-wa noma ahlaliswe yedwa, noma afune ukuba nomuzwa, noma abe nomuzwa wokuthi ngathi angaba yedwa. Uthole ukuthi awufune lutho eduze kwakho, noma uthole ukuthi uyafuna utho eduze kwakho noma umuntu eduze kwakho kodwa awumtholi, akaveli. Lento yobushimane babantu bamoya i-deep. Yikona abanye beze bathathe amagxathu ukuyofuna amakhambi ukuthi bambambe umuntu. Khumbuleke ungakwenza lokho, kodwa with every cause there's always an effect. Yonke into oyenzayo inama-consequences akhona. La ucansi lunamanye amandla afihliwe. La mandla noma lolu lwazi luvela kulabo bantu asebekulungele ukungena kwelinye izinga le-spirituality okanye izinga lamoya. Njengoba uyibuka nje lento, awuzange uze uyibuke ngephutha, bekufanele uyizwe ngalesi sikhathi, ngalolu suku. Noma ngabe uyizwe nini, noma ngabe uyibuke nini, azi ukuthi isikhathi bese sishayile ngezathu ey'thile zakamoya. La kunalamandla lawa ocansi akhona, kodwa lamandla lawa awukuthi imfihlo ukuthi lokhu okuwuketshezi ungavesane ukukhiphe, ngoba lona lolu ketshezi lolu oluthi liphuma mangabe kwenziwa ucansi, iwona-ke lamandla, iwona athi umuntu mase ekhiphe lolu kwetshezi uvele uzizwe ukhathele, engathi ungaphumula noma engathi ungalala. I-energy is drained. Iwona lamandla lawa a-sacred osolwazi abakhetha ukuthi the greatest scientists, the greatest philosophers baba abantu ababengayimbandakanya ocansini, okanye baba abantu abakhetha ukuthi bashade
babe nomuntu oyedwa ngoba bayalazi lolu lwazi ukuthi ukuhamba ulala akugcini nje ngokungcolisa kuphela ngoba imimoya yabantu iyahlangana nangokucansi whereby uthola ukuthi umuntu ohlangana naye kunezinto ezi-unsolved, izinto ezingalungisiwe eziwukhondolo la kubo azofika azozifuxe la kuwena ebese lezo zinto zizokhanda into engazuthi i-blockage. Kwezinye izinto uthola ukuthi kunezinto ezingasahlangani noma ezingasarani smoothly. Xake ukuthi yini usuyonuka abantu kanti cha ilo moya uthathe kumuntu ohlangane naye. Ikona ku-isolate ngoba ucansi libuye lingcolise ngaleyo ndlela, kodwa kunalamandla lawa. Lamandla lawa kumuntu ongalenzi ucansi noma kumuntu o-isolate-iwe elimenza ukuthi abe nolaka. Ingoba lamandla adinga ukusetshenziswa usuke ungawasebenzisi. Na ukwasebenzisa lamandla lawa ngizothi kancane ngizokutshela nje imfihlo. Hhayi kakhulu ngoba izinto ze-occult, ulwazi lolu oluyimfihlo aluvele lidedelwe nje. Kodwa kuloyo muntu osuke sekulungele uyanikezwa lona ukuthi angalidlulisi isinome kanjani, kepha alidlulise kubantu abafanele ngoba kufanele ukuthi udlulise ulwazi olunjena kubantu abazongalaleli bajike bangayenzi into oyishoyo, kube ukuthi nje umosha umoya wakho nolwazi lakho oluthole kanzima kangaka olulethwa amathongo noma the divine energy, ngoba khona umoya ongaphezulu nangaphezu kwamathongo akho. Amathongo akho angakaze aze alithole. Wena njengoba usuvusiwe wanikezwa le mimoya ukuthi uyoba inkanyezi yolwazi lakini ukuthi ufunde lezi zinto uzazi ukuthi into ukuthi ikanje, u-understand. Ulwazi lenza i-wisdom, i-wisdom lenza ukuhlakanipha, ukuhlakanipha kwenza uku-understand-a isimo sasemhlabeni ngoba kakade into yesiphiwo ukuthi uyazi imvelo kaNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu uyafuna ukwaziwa kanye nabantu abadala bayafuna ukwaziwa ukuthi I exist or we exist. Wengane yethu, you are here because we were here before. Now, la kumuntu ongalitholi ucansi noma o-isolate-iwe fanele uthi imfihlo-ke le, kube khona into ozoyenza. Mokuwukuthi umuntu hlambe oneskill hlambe onaso, ngenza example hlambe umuntu hlambe othungayo kanje, right? Fanele ukuthatha isikhathi lapho uthatha ipeni nephepha wenza ama-design amasha ongakazi uzowathunga. Ungathi wena ubona ezinye izinto ey'thungwa abanye abantu ebese nawe ufuna ukungena kuleso sitebele. Iba umuntu ohlala phansi uzikhandela izinto zakho. Creativity, i-energy creativity le yalamandla ukuzibamba ocansini noma ungalikhiphi uketshezi njengoba usuku-isolate-iwe nje. Fanele lamandla uwa-shift noma uwa-direct kwinto ozoyenza ezokwazi ukuthi iku-uplift, ngoba uma ungenzi lutho uvele uhlale. The more uhlala ikhona lento la ngaphakathi kuwena ihleli ayiphumi, ebese kwenzakalani lapho, ebese ikhanda ini, ikhanda ulaka, uthole ukuthi unolaka, unenhliziyo encane, yabo, uyacikeka nje wena yini, amandla asemaningi and awuwasebenzisi. The creativity energy iyona le eyenza ama-philosophers, iyona le yenza odokotela abahlabahlosile esekukhulunywa ngabo namhlanje, iyona le yenza ama-scientists ahlabahlosile ekusakhulunywa ngawo nangalolu suku. Lo moya lo noma lamandla lawa akwimfihlakalo yoketshezi onalo akhuphuka njalo ngespine nsuku zonke, afika ayothi thababa lapha ekhanda. Juices of life, lolu ketshezi lolu mase lifika lapha ekhanda whereby ila ucreator khona, ngoba ikhanda liwumkhandi wezinto. Yonke into eyakhiwe, yonke into oyibona ngamehlo ekhandiwe, umhlaba, okwaziyo nongakwazi, yonke into, everything there is, every matter before it was created yaqala yadlula ekhanda. So fanele ube umuntu ongavilaphi, right? Ukuze lamandla akusebenzele, you become more creative and more and more. And ngesikhathi usebenza
u-workout-a i-skill sakho noma ngabe intoni le o-interested kuyona njengomntwana kamoya, ngoba akekho umuntu ongazalwanga nento aphiwe yona ukuthi akwazi ukuyenza. The more uyenza lento, the more uba good, yila khona ngelinye ilanga sesibala iminyaka usuyaqala usudla ngayo lento, bayothi uthwele kanti cha unalo lwazi. Ake sivale lapho.